Kwamnanjana-ke lokwanamuhla. Eyi, phela umuntu uyakudla la ekhaya. Kuphe kuba-ke lokwanamuhla. We Ngoneni. Ngoneni. Yebo ma. Awuzelani. Awu njani ma? Sengifike. Unjani ini lalela. Ngifuna ukukuyala wena. Ukuthi uyabona uma usuyindoda usumdala. Ungalenzi iphutha lokuthi ube isahluleki sendoda. Uhluleke nje uhluleke ngisho ukondla umfazi wakho nezingane. Uhluleke ngisho sekuthiwa hamba ufuna umsebenzi bekuzama bekuthiphisa abantu bethi hamba uyozama ukuthi ucoshe amaphepha noma ilapha kamasipala. Wenqaba wena ugoloze ugoloze khona la endlini. Ulokhu uphusha ukuthi uyindoda, indoda engenamsebenzi engakwazi kwenza lutho ekhaya. Ekwazi ukufuqa ukudla nje ufuqa ukudla kusukela ekuseni lize liyoshona ilanga. Ungakwenzi lokho ngane yami. Ngiyabonga usungahamba. Yebo ma, hayi. Msaka. Awu awuthi kuma mfana wami awuthi kuma. Ngoba ngoba nangunyoko useze wakubiza. Nami kade ngilokhu ngithi ngifuna ukukhuluma nawe. Yeah. Phela ngoneni mfana wami njengoyihlo kumele ngikudodise. Ukhulile manje. Usuzubuntshebe. Mfana wami naku engifuna ukukutshela khona. Yabona mase kufika isikhathi sokuthi ugane uthathe umfazi. Ungalenzi iphutha mfana wami lokuthatha umfazi uxhamazela. Hayi kona kunjalo. Ungalenzi lelo phutha mfana wami lenziwa abaningi. Ungamthatha umfazi uxhamazela, ungasithathi isidwedwe somfazi. Umfazi ongakwazi ukupheka. Umfazi opheka ingxavunxavu into engadliwa nayizinja zami la ugqobhoza phandle bekhathele belambile bebuye enqineni bakunuke kanye bakushonele. Ungakwenzi lokho mfana wami, okhetha kahle uma usukhetha ngoba hey sazoqoshelana ngabafazi. Ungamkhetha umfazi ongakwazi ngisho ukumkhomba emcimbini. Hayi ngampela, Uyezwa baba ukhomba, mfana wami? uthuma, mhamba, Hawu, kuwona. hayi ungakwenzi lokho mfana wami, okhetha kahle. Hamba ke mfana wami. Hayi kulungile. Hayi msaka. Awumele uNgoneni ubizwe yimina ngithi angikaqedi ngawo. La. Yebo ma. Ngithi mina kuwena uma usuyindoda usumdala ungalenzi iphutha lokuthi nawe phela usale usuba yivila nje le ndoda engakwazi kwenza lutho nje ehlala ikhamisile ilindele ukwenzelwa yonke into yenze lo mfazi ungakwazi ngisho nokuyiwashela amasokisi ungakwazi ngisho nokuyiwashela isikhinjana sakho sangaphansi namaguza anukayo anuka iphunga ongathi manje isitshovu ongazi noma kwafela igundane noma kwenzakalani. Ungakwenzi lokho kudala ukuthi ube indoda nje enesikhiminci uyabona ube neminciza nje wendoda. Ungakwenzi lokho uma usumdala mfana wami. Ngiyabonga usungahamba. Hayi kulungile bese ngishaya isikhathi ma. Ngoneni mfana wami. Awukho. Ungakaqedi Kwenze ukukhuluma njani, nawe, bengakaqedi ukukhuluma nawe mfana wami. Yebo. Nakho engifuna uhambe nakho. Bambalana ke mfana wami. Ungalenzi iphutha lokuthi mase kushaya isikhathi sokuthi ugane. Yebo. Uthathe isidwedwe somfazi. Umfazi ongakwazi kwenza lutho ngezandla zakhe, ngathi izandla lezi zinezilonda. Umfazi ongakwazi ngisho ukuthunga amacansi, umfazi oyodayisa emholweni. Ukuba bone omama balapha phezulu bethola amacansi bayodayisa emholweni. Ake ngibone. Uthatha abafazi abanjalo, ungamthatha umfazi ohleli ekhamisile, ukhamisa ngithele, ebheke wena emehlweni njengendoda ukuthi ho uphetheni ke namhlanje. Uphethe inyama. Umfazi ongenaso ngisho isivanjana sengadi lapha phandle, atshale njengabo bonke abafazi. Letho sengiyihlobo umfazi indaba nje give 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 give. Okhetha kahle mfana wami, ungalenzi lelo phutha. Hamba ke manje, hamba ke, hamba. Akulungile baba, hayi sokubona noma Ungakahambi ke wengoneni nami Awu, ngicela ma. ukunezela la ukuthi uma usuyindoda usumdala Awuwala ekhaya, ungalenzi kodwa. iphutha lokuthi uhluleke uze uhluleke ngisho nawe ukwakhela umfazi wakho umuzi. Ungakwazi nokumakhela indlu, umuzi umile nje wena ulokhu ume ngokuthi uyindoda, uyindoda ulokhu uqhuba kuba nentsheba egqagqene engathi uphuthu lwamasi. Kodwa ayikho ngisho neyodwa indlu yakhe yakhiwa wena la egcekeni. Kuze kusize izingane, izingane zakho ukhona wena indoda kuze weqiwe izingane kube izona ezokwakhela uma wazo indlu. Zihambe ziyontshontsha nakhona zikwakhele ngemali yokwebiwa. Wena uyindoda nje akuthi ndiki. Akunyakazi indawo. Awuthinteki indawo nje wena uyindoda ukhona. Hawu ungakwenzi lokho kwehlisa isithunzi nje. Uvela ungabi indoda lutho nje. Unyanyeke ngisho umuntu ehlangana nawe nje ube ngathi angakujijela ngamatshe, Ube nesidingo. akukhoshezele nangezinja. Yebo, kuba njalo ke. Ngiyabonga usungahamba mfana wami. Hayi Sengiqedile. kulungile ma bese ngishiye ukuthi ngiyaphuthuma. Ehhe. Sengazi bangishiye ngale. Ngoneni. Oh, baba. Bengakaqedi ukukhuluma mfana wami. Wala ekhaya. Ungalenzi iphutha lokuthi uma ukhetha umfazi, ukhetha umfazi okhulumela safuthi. Ukhetha umfazi opeperezayo, opepereza zonke indaba zaziwa nguye. Abakhipha izisu, abathakathanayo, abanjani. Ungalinge uyohlela uphethwe ikhanda, uyohlela uphethwe ikhanda, uyohlela uphethe amaphilisi okudambisa ikhanda. Mfana wami, ungalinge wenze njalo. Usungahamba ke manje mfana wami. Hayi. Kulungile, kulungile. Angumele wengoneni, angumele. Awu, ma. Uhamba uyaphi? Ayibaleki inkunzi, nabantu ozobabamba inkunzi ababaleki lapha ngaphandle. Angumele nje, usazobafica uzobagwaza impela nje, baningi abantu. Ngithi mina kuwena uma usuyindoda, usunomfazi esezele nanezingane seyigcwele igceke. Ungalenzi iphutho lokuthi bese umbukela phansi. Ngoba nakho esenanesisu esikhulu esenembimbi esenimchiliba. Ungambukeli phansi ngoba emchilibe njalo basuke esakhona amadoda asuke sambuka la ngaphandle. Ambone emuhle, ambone ngathi uyitshitshi, emfuna futhi enjalo. Ukuthi avinje wena phela ngoba ukhona wena ulokhu uzulazula la nezinja zakho awusebenzi awunjani angithi ujika nelanga. Umcimbi yonke khona uyaziwa wena. Ha ukulanda kwezigqoko makade kunomcimbi kwaziwa wena. Makuzoba nomcimbi ufika kusaneviki kube wena okhona la ozohlola utshwala ukuthi sebuvuthiwe yini. Akwenzi lokho. Kwenza nje ukuthi ube nesidina. Qhubeke ke wena ke umbukele phansi wakho umfazi. Bayomthatha ngoba phela usumbukela phansi angithi akasento yalutho wena. Suhluleka nako ukuthi umkhombe phambi kwaba phambi kwabantu. Akunjalo. Akwenzi lokho. Ngiyabonga usungahamba ke ingane yakho. Hayi sibonga. Ngempela makathi angithini. Ngempela. Bekumele ukhulume yonke lento le bekumele uzomyala manje ngoba nakho. Ngikhulumeni mina, Bekumele ngikhulumeni. uzomyala manje ngoba ngidla. Ah, Bekumele uzomyala manje. Angithi sidodisa ungoneni akazi nasengitheni kuwena. Uxhuma phi wena? Hamba nawe. Kade lokhu uthi uyaphuma uyangena uyahamba, ulokhu umile ngifuna ukukhuluma nawe uyaphu uyaphu. Njengamanje ngithi hamba umile, umeleni, umeleni. Ngithi uthe ufuna ukuhamba. Manje baba Hey nawe uyisidwedwe nje njengonyoko. Hamba ayikho into oyijahile ujaha ukuyohuqa insangu. Hamba kuyohuqa insangu la. Ngikhuluma nawe uyaphuma uyangena. Hayi kulungile. Engambili. Ngavele ngasutha. Hey hey hey. Hey, mase umfazi ukhulumela safuthi kangaka. Ziphi izinja zami? Wengoneni ziphi izinja zami?